Kwintokozo lisikhulume nawe ukubaleni ofanele ukuthi ufone u-9685 kuphela uma ungumlandeli we-channel. Uma ungayena umlandeli we-channel iyekele le namba ungayisebenzisi. Ungangithumeleli SMS ucela nje ukuthi uyiphupho. Ungangithumeleli futhi WhatsApp. Fona kuphela so 9685 ntambama. Futhi ungangifonela ungibuza igama. Ungalindele phutha lelo. Sibheka la udaba likazama Dinangwe Dlomo. Mina ke ngupastor Ningi. Uthi siyabonga pastor. uNkulunkulu akakubusise. Mina pastor ngivuka ngephupho la umfana sizokukhansela lokho. Ephethe iqoqo elikhulu elihlaza walithumela ukuthi ligqumele linamathele kimi. Bengisaba ngethukile because ngumuntu olisabayo vele iqoqo. So yini iqoqo? Iqoqo iselesele noma yisele noma ifrog ngesingisi. Yabo iqoqo isele noma isele, it's a frog in English. So this person kuwuPaulo bivele uma iqoqo engenzeka ekuphonse ngalo umuntu ekuphi iqoqo kulezi iqoqo seliqoqo ku. So number 1, uma uphupha umuntu kuwuPaulo uma ezokuthumela ngeqoqo noma ezokujijela ngeqoqo noma ezokupha nje iqoqo ezokunikeza iqoqo. Lusho ukuthi kunemizamo yesitha yokukukhunkula yokukugadla ngesichitho seqoqo ukuze wena uzolahlekelwa uzinzo ukuthula kanye nenjabulo kwezothando noma nje empilweni. U-Exodus 8:7 izanusi zenze njalo ngemilingo yazo zenusela amasele ezweni laseGibhithe. Ingakho ke sithi amasele amaqoqo ama-frog, it's a frog noma a-frogs. 2, uma uphupha umuntu uPaulo befuthi uma ekuthumela ngeqoqo ekuphi iqoqo ekunikeza iqoqo ekujijela ngeqoqo. Lusho ukuhaqwa umoya omubi futhi ongcolile ngenxa yesitha sakho noma ngenxa yalowa muntu. Isambulo 16:13 ngase ngibona omoya abathathu abangcolileyo befana namaqoqo bephuma emlonyeni kaDrako nasemlonyeni wesilo nasemlonyeni womprofethi wamanga. 3, singayibuye sibuye kanjena sithi thina uma uphupha umuntu uPaulo buma ekuthumela ngeqoqo ekupha iqoqo ekunikeza iqoqo ekujijela ngeqoqo. Lusho ukusondezwa kuwe komuntu ongalungile nozokuvivinya akulethele izishayo aphinde akuhluphe kakhulu ngenxa yeziphambeko. Yabona. U-Exodus 8:2 uma wenqaba ukuba basuke bheka mina ke ngiyakushaya izwe lakho lonke ngamasele. nguPaulo bivele ukuthunyelwa ngeqoqo ukulibona nje iqoqo akuyona into enye ngoba lo uPaulo umoya omubi ongcolile lo uPaulo wesichitho lo uPaulo umuntu omumbi okhohlakele othakathayo. Yabona, siyabonga kakhulu uNkulunkulu akulonde ubusise uphumelele uphile impilo nozinzo nenjabulo.